awe lapha zakhala efosmane wemngani sibshaya kuze kushona ilanga efosmane wemngani sibshaya kuze kushona ilanga efosmane wemnganami awe awulapha zakhala efosmane wemnganami awe awulapha zakhala Fosmane zakhala ngegazi inamba zonke ziphelela lekhaya sekeleni ematafuleni uthola kugcwele ngempela usuku lesasumakaboy uthenga 2 ebanda mpo bashonisa bambadala manje baphinde futhi bafunenye manje masitanda simbhadala icash simnika ibhodlela ne-24 lo mama uthengisa amathambo bathi uyangifuna umtshela ngiholanga lo baba obolekisa imali masekafika umtshela ngiholanga Fosmane utshwala ukuyeka manje after 2 days unebhabhalaza baningi ababeke sibekile baphinde babuye futhi sibekile nge-17 uyekela utshwala nge-25 buyela phakathi magazi ziyakhala kegazi Fosmane kumnandi ungezwa bakutshela masonto mancane emathaveni maningi yo sithetha amaqala efosmane wemngani sibshaya kuze kushona ilanga efosmane wemngani sibshaya kuze kushona ilanga efosmane wemnganami awe awulapha zakhala efosmane wemnganami awe awulapha zakhala Elana ishubiza tala satlesine wazi sisukile bazokhala mama walalo yasala otsakaphuza imtshela unamanga we don't care if it's training zodesha ngayo amabhodlela aphumile ziyawala basembone semuhle wazodakiwe bambe nolalo sedakiwe uthi uhamba nobani azelana ufuna mina ayibontombasazani mama wena ungithathela phansi mama we efosmane wemnganami awe awulapha zakhala efosmane